Sekukhulunywe kakhulu ngendaba yokuthi mawufuna nje isibusiso kubalekile ukuthi ubondle abazali bakho. Ngiyacabanga futhi ukuthi ama-motivation amaningi ahleze ekhuluma ngalokho, ahleze ekhulumela abazali. Kodwa umbuzo uthi sibakhulumela nini abantwana? Mina into engike ngisho ngithi mina ngisho athiwa umntwana uyamhlukumeza umzali, kodwa ngeke kufike kuleli zinga lapha khona kusuke kumzali khona ehlukumeza umntwana. Iy'ngane isikhathi esiningi zilimele ey'nhlizweni zazo ngenxa yendlela ey'khule ngayo. Abazali bayihlukumezile bafowethu iy'ngane zabo, kodwa akekho umuntu okhuluma ngaleyo nto leyo. Kuney'ngane ey'khule kabuhlungu kabi, ezinye ey'khule y'lahlwe yibo abazali, ezinye abazali bakhule nje bey'hlukumeza nje, bay'khulise bey'hlukumeza nje ngayo yonke indlela ongayicabanga, ngisho nangamazwi. Kodwa ukuthi ingane uma isikhulile isindala noma uma isuke isisebenza nje, bese umzali eyaqala manje efuna ukuba umzali omuhle, eqale manje ekubalele ngokuthi kufanele umondle. Ngaleso sikhathi leso wonke umhlaba usuke ungasohlangothini lomzali. Kodwa uma uthi uyalandela, uthi uyalandela uthole ukuthi ngempela le ngane lena kwesinye isikhathi uthole ukuthi ayazi ngisho iswidi eyathengelwa umzali wayo. Kodwa uma yasebenza nje, nakhona futhi lento yenzeka uma ukuthi isiyasebenza kuphela. Uma ingasebenzi futhi uthole ukuthi umzali uyaqhubeka engayinaki, eyithathe ngokuthi ayikho emhlabeni. Kodwa inkinga iqala la make yaqala yanotho, bese uyaqala manje umhlaba wonke uyigxeke le ngane ukuthi le ngane le ayimnaki umzali wayo, kanti fanele inake umzali wayo ukuze ithole izibusiso. Kodwa iqiniso lodwa lithi ingane iba yilento umzali asuke ekhulise yayiyona. Liyasho neBhayibheli lithi khulisana abantwana ngendlela okuyothi noma sebekhulile bengasuki kuyo. Thina sesiqhamuke sesigxeka nje ingane, sesibeka zonke izici ukuthi ukuthi nokuthi, kodwa asilandeli ukuthi ikhule kanjani, asilandeli ukuthi ikhuliswe kanjani. Ngiyafisa ke sikhulume le ndaba yokuhlukumezeka kwey'ngane, ngoba iy'ngane zilimele emphefumulweni wazo, zibhizi kodwa zithi limele zinjalo, akukho umuntu oyipholisa amanxeba. Kunalokho zilokhu ey'cindezela ukuthi ayilanda ibusiso ngokuthi zondle abazali bazo, ngoba abazali bangabazali noma ngathiwa kukusiphi isimo. Kuyafuna ngempela ukuthi ezinye izinto singayibuki ngokuthi ubani omdala, ngoba vele umuntu omdala uhleze esekwamhlaba, kodwa ke kufanele ukuthi ke singene nje eqinisweni.